Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Lezi izimfihlo. So igama lami nginguStufuza Dlanga Mandlezulu. Ngivakashele usisi uzongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi manje ayibeke phezulu kwetafula ibe sobala abantu bayazi. Asike simuze ukuthi usiphatheleni sobona. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Ngiright nami. Ubuye kuphi ukuhlala? NgiseMaran Hill. Maran Hill. Khulele khona. Yebo ngikhulele khona. Oh, all right. Cela ungitshela ke imfihlo yakho yini lo ifihlile osofisa ukuthi uyikhiphe manje. Nginemfihlo engifisa ukuyixoxela umamkhulu esengidla ngaphakathi. Okay. Eyokuthi umntwana wakhe njoba ashona wayezama ukukhipha isisu. And lesisu lese ayesithwele esa stepfather wakhe ubaba wakhe. Oh, okay. Stepfather again. Yebo stepfather again. Okay. So nikhule nomzala wakho ndawonye nikhuliswa mamkhulu noma mhlambe nawo nomama wakho egcikene lodwa. Cha mina nginomama wami nawe nomama wakhe. Ushadile umamkhulu noma ushadile. Oh, okay. So nonke nihlala egcikene lodwa. Cha hlala egcikene lodwa. So indaba engaka pho ngabe uyithatha kuphi ningahlala egcikene noma mhlambe nijwayelene kakhulu nosisi wakho? Ngijwayelene na ukhazini wami ngesikhathi efuna ukwenza lento yakhe wangicela ukuthi ngimphelezele eyokhipha isisu. Kodwa waqalwa ngangitshela ukuthi isikababa wakhe. Ungitshele ngoba nakho esegula kakhulu sengimbuza ukuthi kanti ubaba wengane uphi? Waye engakulekeleli intweni ekanje. Wasiwangichazela ke sonke istory ukuthi yena no baba umncane wakhe uyena umfakile isisu. Bebevele bethandana? Uthi bebengathandani kodwa bebilalana nobaba omncane wakhe. So uma wakhe ukhazini wakho uyasebenza? Yebo uyasebenza. Oh, so uhleze ngekho egcikeni ekhaya. Umuntu ohleze engekho afike entambama phinda hambe ekseni. So kahle bawu3 yini egcikeni? Bakhona nabanye abamlamayo. Bebekuphi mekwenzeka yonke lento le? Bayafunda. Oh, bebesesikolweni. Yebo. Yo. So manje stepfather sebenesikhathi singanani beno mama wakhe? Umama wakhazini wami. Yes. Sekuyisikhathi eside ngoba bashadile. Oh, okay. Yebo. Uphi yena ubaba wakhe ngqo? Ubaba wakhe sewashona akanayo ubaba. Oh. So beneminyaka emingaki ukhazini kade shona? Uneminyaka ushone ne22 years. Ona 22. Yebo. And ubengakaze azabe nomntwana before noma uhlambe unaye? Ubengakaze abe nomntwana kodwa ubenayi boyfriend eceleni. Okay. So kahle uthi mayichaza balalana kusuka kuphi no stepfather wakhe? Balalana uthi sekunesikhathi belalana no stepfather wakhe. Mhlamba abengachazi ukuthi mhlambe wemrape. Akashongo kanjalo uthi bebevumelana beno step kodwa futhi mayechaza uthi akugona ukuthi bebethandana kodwa ukulala kwabo bebevumelana. Hayi ngeke iboyfriend bengamphethe kahle. Boyfriend yakhe bengangitshela lutho ngaka kodwa ngiyazi ukuthi ikhona. Yebo. Yo, so mayesekhulelwe ke uthi mhlambe wayefuna ukuyiphika yini ingane stepfather njengoba esecabanga abort. Stepfather akayiphikanga ingane kodwa bavumelana ukuthi basikhiphe. Isisu bobabili na stepfather uyakwazi lo. Ama contraceptives emangaka. Kwenzakalani? Nami yangithusa leyo ndaba esengixoxela. So wena lesemkade exoxela wazizwa kanjani mhlawumbe wamtshela uma wakhe? Angimtshela noma utshela umama wakhe mhlawumbe yena angahlulisela kumama wakhe. Angitshelanga muntu wangicela nje ukuthi kube imfihlo. Because ngaleso sikhathi wayesegula kakhulu. Okay. Ekopha ngaphansi. Imaki waqala ukopha kade wena umphelezelile. Ayo abotha noma wayevele engekho right vele? No, waye right. Shoot waqala nini ukopha? Waqala ukopha esethathe la yayikhona ekwenza incathi lo ndawo le yayingekho right. La thenga khona lezi zinto zokukhipha isisu. Cause emva kwalokho ilapha aqala khona ukopha isikhathi esiningi into engapheli. Mna yapi kanti nini? Wamphelezela na yapi? Wangiphelezela sasiya kwenye indawo eyihontshi lapha ePine Town. Angazi naye uthe uyalelo
khona omunye umyalelile lo ndawo leyo elapha ekhonto wangena yedwa phakathi waphuma eseyiphethe lezinto lezi ayidinga. Oh hayi ukuthi izinto ayiphuzela phakathi mhlawumbe ukuthi wayiphuza. Izinto ayiphuzele sesendlini. Oh wayeyothenga shuthi. Wayeyothenga khona lapho. So wena mayikutshela ngendaba yokuabhotha mhlawumbe ngabe uye wamvimba ukuthi angayenzi leyo nto noma uye wathindi kuyena. Engitshela ngavumelana naye nami esengitshela ukuthi isiso esikababa wakhe because kwangeke ube right ezokhulisa ingane kababa wakhe lapha ngalivumela kubo. Nami ke ngavumelana naye lapho noma Yo so umama wakhe ke umuntu kanjani? So umtshela lezi indaba nje mhlawumbe uma ubhekile uzokukholwa noma mhlambe uzozonda nje kwayiwena noma mhlambe uzozibuza imibuzo eminingi uzoyithatha kanjani yonke lento le? Angazi uzoyithatha kanjani lento le ngoba umuntu umamkhulu umuntu ophansi. Uphansi. Umuntu ophansi and uyayikhonzela. Ukhonza ngesontweni. Uyayikhonzela nasesontweni. Okay. Yo, awucabanga mhlawumbe ukuthi izomhlukanisa phakathi umoya lento le? Kona bengisaba ukumtshela sonke lesi sikhathi. Kodwa lento ngiyabona ukuthi iyangidla because nawe mamkhulu usenakho nje ukucabanga izinto eziningi ngalokho okwenza kumntanakhe acabange izinto zabantu ukuthi mhlawumbe khona kweqa mhlawumbe mangabe hlangene imndeni hlala xoxe nje ngiyabona ukuthi lento le uyabalisa kahle. Uyabalisa kahle ngiyabona ukuthi lento le kufanele ukuthi ngicine ngimtshelile yona. So wena usunesikhathi singakanani ukuhleli nemfihlo engaka? Sekunyaka nezinyanga because washona last year February. Yo. Manje kanti isidumba sichekwanga yini ukuthi umuntu ezethula nje uthuliswa yini? Ushoniswa yini? Angiboni because akekho wazi ekhaya. Ayekho wazi kwazi ukuthi nje uvele wopha wagula wase washona. Ingakho noma mkhulu ehlala acabanga ukuthi khona into ayeqathizeni egcikeni yabo. Umamkhulu yena akasumuntu oyigqibayo izinto ezenzeke empilweni yakhe. Uyaphumela obala ngezinto mhlambe ezibhlungu sezenzekile kuyena. Uyaphumela obala ngoba uhlala khulume ngayo into eyenzekile engamphathile kahle. So unasi isilokozane sokungachazeleki ukuthi indodakazi wakhe washona kanjani. Angikaze ngimchazele. Asike simzame mhlambe uzokhona ukuzwisisa mhlambe uzobonga mhlambe uzothetha futhi ukuthi wakade ungasho ngani yabo nje asilinde lokuningi. Hello. Sawubona mawunjani? Ngiyaphila ngadami njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStifuza Dlangamandla from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Hayi singakhona ukukhuluma ngoba nginaso isikhashana. Alright ma, kukhona usisi la e-studio ocela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje umuphi isikhathi umlalelo. Yebo. Mama ubeke kanjani? Sawubona ma. Yebo unjani ngane yami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Nokwanda lokhulumayo. Okay, ngiyakuzwa ngane yami. Kunodaba bengifisa ukuxoxela lona. Mhlawumbe olimayelana nani ngane yami? Kahle kuyimfihlo bengifisa ukuthi uyazi esengi. Yebo ukuthi uPinki washona uPinki ukushona kwakhe wayezama ukukhipha isisu kahle njoba wayopha ngaphansi ukushona kwakhe wayezama ukukhipha isisu and ingane ayethwele kwakuyababa omncane wakhe. Awu.
Yebo, ubaba wakhe lo hlala naye. Wena nganami uyithathaphi indaba engaka? Wangixoxela ngesikhathi ngangemphelezela ekliniki esegula. Yebo, ngiyakhumbula nekliniki. waphinde waqala wangitshela esafuna ukuthi ngimbonise ukuthi enze njani ngalesisu lesi ngoba esikababa wakhe kukanje kanje. Nami angibanga nakho ukungabaza ngamyekela ukuthi enze into afuna ukuyenza. Kodwa wasecela ukuthi kube imfihlo yethu sobabili ngingabe sengidlulisela komunye umuntu lento le. Manje namhlanje sengithi akutshele ngoba lento le ihlala ingidle ngiye ngibuze noma uhlangene imndeni uhlala ubalisa ngaye usola nezinye izinto ngokushona kwakhe uPinki. Manje bengithi angikwazise kahle ukuthi washona kanjani. Ngicathi nobaba wakhe uyazi mengaba nalo nje iqiniso akhuluma iqiniso cause into abavumelana nabo babili benoPinki. Yazi yanzima into ongitshela yona mntanami, inzima kangangokuthi ngihluleka ngisho ukuyilalela. Angazi nokuthi ubaba lapha ekhaya ngizombheka kanjani ingane yami. Ngicabanga ukuthi nje lolu daba kumele usondele sizokhulumela eduze ngoba njengamanje nje angazi ngizizwa nginjani, ngiphithene nje ekhanda, ngizwa lento iyangisinda. Ngicela wenze isikhathi usondele eduze sizokhuluma. Yebo ma ngizosenza isikhathi ngizofika. Ngizocela ukuthi ungithinte uzwe ukuthi ngikhona nini ekhaya ngoba ngempela idinga ukuthi sibambe ngendlela ngoba lolu daba lubucayi kakhulu. Yebo. Siyabonga kakhulu ma. Hayi vela ke ngisathi ngifuna ukubonga isikhathi sakhe. But ke usuzizwa kanjani usukhulumile? Wakuhlanza bokukade nawe ukudla isikhathi eside kabi. Ngizizwa ngengcono manje. Ngoba sengize ngayikhipha yonke lento ebengiyithwele ebengisinda kahle lento le mfihlo le bengihleli nayo ngoba bekuyimina ngedwa futhi uyaziyo ekhaya nje bazi ukuthi wayigulela lezo insuku lezo washona. Mase khona abaziyo kuzoba sekungcono mangabe sengibazisile. Mawubhekile lento izokwenza uqhekeko emndenini noma mhlambe izohlukanisa umamkhulu wakhe no stepfather ka cousin wakho. Mhlambe izobahlukanisa cause ezinye zezizathu lezo kade ngisaba ukuyikhipha lemfihlo le. Ngisaba kona lokho ukuthi emndenini kuzogcina kunoqhekeko. Yebo. But ke ubaba omncane uma umbhekile nje uyisigebengu. Cha akasona isigebengu. Umuntu oright nje ongamethemba. Nami lento lengayizwa nje yangithusa. Yindaba mhlawumbe uloaded. Yeah. Oh, okay. Ish. But ke ngikufisela inhlanhla ke njengoba ethi umamkhulu sondela khona nizokhona ukukhulumisana. But ke ungathini kubantu ongenzeka ukuthi manje bakhulelwe and abafuna ukuyigcina izisu. Ngingathi noma ngabe isimo sinzima kanjani abasigcine isiso cause imphumela nje ayibikeli. Ejesu. Okay, but ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe istep sokuqala sokuthi uyikhululekise inhliziyo yakho ngokuthi ubhodlo ngaphakathi kuwena. Ngifisela inhlanhla masuyobonana nomndeni wakho ke khona nizokhona ukukhulumisana ngokushona kwa cousin wakho. Yebo ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya ukhipha isisu akuyona into esincomayo noma kuvumelekile but asikuncomi kangakho cause zikhona indlela zokuvikela ukuthi isisu singabi khona. But ke noma ngabe kuthiwa usuyafika ekuthenini ke uzucabange ukusikhipha. Mhlambe zikhona indlela zokubona odokotela kuqala hayi kude ukuthi ningazikhiphela endaweni ezingamahontshe cause akukho safe uyashona nanokushona cause nabo ufakazi njengamanje akanawo umzali wakhe njengamanje
ngesimanga sokuthi wazama ukhipha isisu kanti akuzokumvumela ngoba wayiye emahontshi. Angigqugquzelike ukuthi kukhishwe izisu, cha angikho lapho, but ngithi uma ngase kwenzeke ucishe ufike kulo umcabango le ubona odokotela okungcono kunokuthi ungaluza impilo yakho. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.